So me and my friend, we were both unemployed, and then besihamba for my job interviews. Masifika-ke then I had just had a mini blackout. Like into just a short blackout, ngaba dizzy, kwaba mnyama nje yonke indawo. My eyes are now getting all blurry, angisaboni kahle, sengibona nje isithunzi sokuthi okay, someone is here, but angiboni ukuthi ubani loyo muntu. Then umngane wami yena wathi yena she actually cannot wait for me. Then khona omunye ubhuti wabuka wangibuza ukuthi wahlala kanje isikhathi eside kanjena, ngabe sengamchazela ukuthi cha nginenkinga ekanjena kanjena. And then mangisam explainile wathi hayi kodwa-ke into ekanjena mina angiqali ukuyibona iyenzeka. Ngambuza ngasi kanjani. Wathi izinto ezikanjena zivamise ukuthi kube izinto zabantu, izinto zamaloyo and all those type of things. Wabese sithi lo bhuti-ke I can help you. Ngasi kanjani? Wabese sisho-ke yena ukuthi ngibona ingozi kuloyo muntu ongasebenzi ohlezi ekwakho. Ngathi kanjani? Wathi ngeke ngitshele okuningi ngoba ngiyasaba ukuthi nginixabanise. Kathi ngiyacela kabe sengiyamcela ukuthi ngicela ngitshele. Wathi kungaba ngcono if mina ngiyazibonela-ke izinto than ukuthi yena engitshele ngoba kuzobe ingathi yena uyena oxabanisayo lana. Wathi mangifika endlini yena mangivula umnyango ngingene ngi-check phansi kombhede ukuthi kunani. Ngempela-ke mangifika endlini erumini lami ngiyavula umnyango ngi-check phansi kombhede ngibona iskafdini kunamaqanda around 5 or 6 hours. No, I'm not sure ukuthi bemangaki lawo maqanda. Mangibona lawo maqanda masivula leso skafdini cake namaqanda, lawo maqanda lawo anobuso like just a face, and then emehlweni kunama cross. Lawo maqanda wonke amaqanda nje around 5 or 6 kunobuso kunama cross emehlweni wonke, and then kubhalwe igama lami nesibongo sami.